driver ila junguyini amufa chanzuri sen yena ai ka ro tlhape ya It's a Java, you had enough time. Thank you, Mr. Lidla. Your matter is then postponed 5 March 2026. 5 March 2026, that would be then for further investigations. You are in custody. Thank you. Okay. Thank you. Mr. Raniso, just wait one moment. For now, the court is going to adjourn. I will allow the media an opportunity to take pictures of the accused. As he's brought up as well, you may arrange with the court orderlies. Please be respectful, give each other an opportunity. I would say form a queue. That way it would be most respectful to everyone. And then I will allow the media also then to take down their equipment. Someone nangenibingelele namkelele channel Maswiti Media Production. Mangaba qala ukufika ngenze isiqiniseko sokuthi uqobo subscribe maqoqoba le video. Ushaye like bese kuya comment kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu lona mbona isithumeni sakho iyona insizwa le ezungeza kangaka enkundleni zokuxhumana emva kwalengozi eyenzakele endaweni yaseFanda Bay lena eGauteng la kudlule khona emhlabeni izingane ezu14 emva kwengozi yezimoto phakathi ke kwekhumbi noma ke phakathi kwetekisi kanye netruck. Lensizwa kuyibona ethumeni sakho njengamanje uyena mshayeli obekade ke shayela itekisi belikade lilayishe izingane. Lensizwa ke eneminyaka u22 ubudala ibekade ivele kokuqala namhlanje enkantolo yakhona eFanda Bay nokulapho khona ke icala lakhe libeke sehleliselwe umhla ka5 March kuwo lonyaka ka2026. Kanti ke uzokhumbula ukuthi ke ngayizolo isibalo sabantwana bebekade bengasekho emhlabeni besikade su12 bese kuthi ke abahlanu ekade ke besesibhedlela ababili kade bese ICU. Namhlanje ke sikhuphukile ke isibalo sabantwana abangasekho emhlabeni sikhuphukele ku14 okusho ukuthi ke lensizwa isibhekene ke namacala okubulala awu14 bese kuba ke amathathu okuzama ukubulala nelilodwa lokushayela budedengu. Kanza kwethu saze sasibi isimo kubazali kanye nakubona abantwana ngishona kuyena umshayeli imbala ngoba ngiyazi ukuthi ke ngenzeka ukuthi ke nomunye obukela yona le video kuyenzeka uthola ukuthi ngesinye isikhathi ushayela budedengu emgaqweni ngenxa ukuthi usuke ejahile omunye nje sekusegazini ukuthi ke yena cha akabanjezelwa uma ngabe ke hamba emgaqweni. Lapho make ngaye ke ibhadi insizwa ke le esasencane neminyaka u22 sizobona ukuthi ke inkantolo izomgweba kanjani kuleli cala. Ngicela kuhlangane ema-comments ungitshela ukuthi ke wena kuthini ukuphawula kakhulu lo daba. Ngiyabonga. Driver ila junguyini amufa chanzuri sen yena ai ka ro tlhape ya It's a Java, you had enough time.